Lencwadi iya emachunwini kuwenzi Mchunu, indodakazi kaBaba uQeda onguthishanhloko ecreche eSiyembeni. Thisha omkhulu, mkami, mntanomuntu, my Flavit. Nali igezakazi lentombi, sengisho into enobuso obutubuzelayo engathi ubugcoba ubisi condenser. Intombi edark ngathi ugcoba idark and love. Ebe namazinyo amahle aqondene futhi alinganayo. Amazinyo nje ahlale ngaphandle mamatheka. Hayi suka, ngiyamthanda uMamchunu okaphakade. Intombi enesizotha besidla ngenhlonipho. Le ntombi yayigida ingoma, ngayiyekisa, ngamisa kwaMabaso. Ngenkathi sifunda nawe isikole eAsiphikelele High School wawudume ngokuthi uyayishaya imaths futhi uyawusolve uX. Ekhaya yingakho izinto yihlelekile nje. Osofa bahlala one side, whole unit one side. Izitsha ihlala emakhabetheni, ayigcwali kosinki. Ekamerweni kuhlezi nje kukuhle. Kusho ukuthi lapho thinta khona usebenzisa iformula yokusolve uX. Wena Nqulunga, nyanda yemkhonto, sisikangizwe Mchunu. Wena thisha omkhulu, ungumshayeli wetekisi Sikwele, ngoba nje nawe sisemathandweni. Ukwazi ukwenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Udriver wetekisi uyakwazi ukushintsha isikwele ebedlulisa ushintshi, ebuka isibuko, enyusa ivolume kwi-radio engenhla kwekhanda lakhe, aphinda acofa iBlackberry, asefa imali yesokisi. Uya overtaker, ubuka abahayikhayo. Esibukweni ubali ihlale ingenamuntu etekisini, ashaya ihutha kwabamdrivisa kabi, abashayela amalamba bambingelelayo, akhipha isandla khomba abahambayo. Lokho ukwenza konke isikanye within 2 minutes akadideki. Yingakho ngithi udriver wetekisi, ungumnikazi wemaths, unguthisha omkhulu, umama wekhaya, umzali weingane zami, isithandwa sami. Lapha ekhaya konke ukwenza ngokusebenzisa amaformula kanye nesiphiwo sakho sokudriver. Yingakho ikhaya lakwaMabaso, umama uMashenge, linozinzo ngoba uya-operator. Uma ufuna uthando, thenga isikwele, noma sisidala, yazi ukuthi siyabekezela. Isikwele yisona esigcotshiwe ematekisini. Othandweni ungayi ngama-hips nobuhle, kodwa buka inhliziyo nothando. Uthando luyabekezela. Ongafuni ukubekezelela wena, kodwa ifuna wena ubekezelele yena, ubokwazi ukuthi akusisi isikwele, maybe i-Avanza noma iVenture. Wena funa isikwele njengami. Le ngayikhethe esitolo ngihamba nomngani wami uMax Xulu. Ushaya kanye isikhiyi idume, okuzozo uconsa amanzi. Mina ngisebenza emayini, ngi-operate imishini enamaliva, kodwa ngiyabona u-operator omkhulu nguwena, ngoba okwenza kuleli khaya ngamaformula nokusebenzisa i-mathematics, solving X. Mina sengaphenduka u-X wakho, uyangisolva. Uthando lwethu ngilifanisa nesikwele ngoba sona siqinile, asifi. Umshini wemali silayisha kakhulu, sekwafa ama-quantum, zaphela inyathi, ama-E20 awabonwa, ingqoshi asisazazi, iprinter ayibaliwe, kodwa isikwele simile. Kuhle kubukhosi bukaZulu, obulokhu bama ngomumo welembe kuze kube manje. Asimeni kulolu thando, mama wesikwele. Yimi umyeni wakho, ipassenger etekisini. uX osolvwa nguwe kuphela. Ubafana Wellington Mabaso kwaMyeki eNgodani.